Ngibhala ngiqinise kanti futhi mangirama ngiyasheshisa, ngikhafula amagama nesigqi lapho ngifuna ukubanyisa. Bhala ngiqinise kanti futhi mangirama ngiyasheshisa, ngikhafula amagama nesigqi lapho ngifuna ukubanyisa. Ngifuna ukubanyisa. Olova bami ngesholomba ngoba ntwana bagada ikhosi. Bathi ungahamba lana ekasi ntwana kumele ugade ikhosi. Maphila impilo yasekasi zomele ugadle nangedlozi ngoba mawungonanga lutho ufela into ongayazi. Thilezi eziwumkhosi ntwana uphila ngegazi, bajika kugobela-ke ebusuku bamkhiphela imali yegazi ngoba nawe uyazi clever ukuthi baphila ngegazi. Ubheke emakhoneni 3 to 5 amakhala-ke mfela. Lova abaningi baxhopha inyuku ebusuku, ujike uhambe nqunu phela kulela khona khona izinja ezamjebhula esiphendukisa amatafula ngoba sifuna ibukubuku lokuthi siqala olunye usuku sho ngoba sithole eqhweni sishova amadayisi, sifuna ama-ayisi. Abanye babefuna amaphilisi ukuthi nabo basiphilise, makushawa ibhaki bafuna ikhala lokuthi nabo ba-heavy fat ngoba nawe uyazi clever ngaphandle kwekhala baye erawundini phela kulezi mjidulaka livuka ngophani bake baqala bafasopa bacabanga ukuya emphantweni, bathi ngaphandle kwemali soba broke forever, kanti intwana masiphethe imali soba rich forever. Manje isikhathi lesuku sisukume nathi siyophanta, cause nathi samaphanta siyofela emphantweni lapho kuthiwa wonke amaphanta ayofela emphantweni, abathandazi nabafundisi bayofela emasontweni, nezinja zamjebhula siqhubeke sifasobhova. Ngisho kuthiwa qonda namehlo ntwana uvele ushaye ikhona ngoba khona kukhona izinja zamjebhula, siqeda imali entrapha, siqeda sifasobhova, begqoka ama-pull over bese behlupha ne-crew yo-over ngoba sifuna imali yokushova sho. Imali emane sana. Emtamelo. Yaso, sibangene baba. Yo, strata shintshe mashi khuphuka amashinga kuvunga amafia sibindigidi khala utalatini. Flow ivutha umlilo ufaka uparafini emasheka school girl 16 uyakuphika sarafini. Sikhohlela nepere zidla amafenyile. Ukusela ukuthi bakulobole ugqoka amaphinifu uyadegrada maqeda uyasola ufana neqhekeza. Zwana ngiyabanika ngishweba ngashikisha. Ngisakhokha amandla okwenqama ngihlehle ngahlekehla kuhliphiza okohlanya mangihlubula ngihleka ngikuphihliza. Ngamagama ngenza izinto e-studio mangirekhoda ngisho uma wayengcosise ngamshada ngaze ngamdivorce. Uzozwa amakhala igitare yami isambilove yantsontsotsi mjunjula amanxeba wondla sawakhotha. Sengiyadolika imiddle finger yabafoka amabengezwa ngikhuluma ngezandla iminwe yabakhomba. Bhala ngiqinise kanti futhi mangirama ngiyasheshisa, ngikhafula amagama nesigqi lapho ngifuna ukubanyisa. Bhala ngiqinise kanti futhi mangirama ngiyasheshisa, ngikhafula amagama nesigqi lapho ngifuna ukubanyisa. Ngifuna ukubanyisa. Ngifuna ukubanyisa.